Oh my God. Hey, izolo bembuza la umqondisi wama-IPID lo okade umqondisi waka-IPID osasebenza laphana kulomsebenzi awunika umongameli wokubheka ngaphandle ezomhloli umnumzane Robert McBride. Bambuzile izolo noma uzivolontiyele yena ukuyixoxa le ndaba engabuzwanga umuntu. Asiyithathe kahle le ndaba. Ushilo ukuthi kunombhemu noma umlisa Mumbe owasweleka okade esebenza ngaphansi kwalolu phiko lakhe bizwa nge-IPID owagcina edutshuliwe. Lo mbhemu ndini lo ubekade ezwana kakhulu noNhlanhla Mkhwanazi ugeneral wala ola eKZN. So okuxakayo ukuthi ugeneral uyena umuntu owafika omunye wabantu bokuqala abafika esigamekweni. Yakhumbula ngishilo le ndaba izolo. Mefika mase kungcwatshwa akasatholakala ugeneral. Lokho kukhombisa ukuthi umuntu ongathembekile ngokwamehlo noma ngokuchaza noma ngokubona kuka Robert McBride. Ubala nokunye umbala na kuJuly lowana uJuly lo kwakuluthwa ngawo ukuthi kwaluthwa kanjani kunomuntu commissioner wa decide ukuya elivini. Ayike zase ziyamthelekela ke lezi zeParliament. Angithi lento ubeyichazela lowa leading investigator uNoman. Namhlanje ke imembers zeParliament leze kade eyibuka kabhlungwana izolo. Izona ke ithola ithuba zokuthi zimbuza zamthelekela. Ayakubanga kuhle. Akuhle ngempela. Bamtshelile ukuthi kungenzeka yini ukuthi yonke into ayishoyo uyayicabangela noma lokuthi assume akayiphenyi inhlobo uma nayithathe lapho bese ethatha isinqumo ngoba ubufakazi obuvelayo buveza ukuthi empeleni uMandla babili kubo bayasebenza emaphoyiseni kunomfowabo oyena ngempela uzwana owayezwana noGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Ucingo walithola kuyena emtshele ukuthi uzwa ngathi umfowabo uselimele ucela aphuthume ayombhekela esehlakaleni lesi. Akuyena oxhumene naye kakhulu and same time uMcBride ndini lo ukubonile lokho ukuthi kungenzeka futhi ngathi kuyiqiniso wayibona naye ukuthi akazange akuseshe akona kodwa lokho kuphela. Uphinde wabuzwa futhi ukuthi uma ngabe ufuna ukufaka icomplaint kuleli office lakhe la kaIPID wenze njani. Hayi ngani zakwethu kwenzeka enye ifilimu lapha. Lo muntu uclueless noma akazinaka kancane kufanele kwenze njani. Uyakubani lo muntu uma eseyitholile icomplaint uyisa kubani akazi. Lento isukele ekutheni phela uPaul O'Sullivan wafaka icomplaint eyifakela uHomozo Phahlana. Akwazi ukuthi wayifaka kanjani. Akazi naye ukuthi wayifaka kanjani. Uyabona ukuthi le nto bayakha akho complaint yaqhamuka into eyakhiwa ngoba namhlanje ngeke uphathe umbutho omkhulu nobaleka kangaka umqondisi wako ukuthi kungabi nalo ulwazi. Khona ukushaya amanzi kule ndoda ize yashintsha yathi yabuza ukuthi laba abayibuzayo ngabe ngempela abaxhumene noMkhwanazi. Yabatshela ukuthi abasharabi yenza yonke into athi abathule yabathreatenisha. Threatenisha is member zeParliament. Akona umuntu oqala wenza kanjalo. Ngabe iParliament lethu alinaso ngempela yini isithunzi. Akagcinanga ke lapho. Thema sebengena begxila. Khumbula futhi ngeke ngakhuluma ngale ndaba izolo indaba ethinta uChief of Staff kaNkosinathi Nhleko owaye ungqongqoshe wamaphoyisa ngalesa sikhathi kwenzeka lezi zinto ngo2015. uNkosinathi Nhleko wayenombhemu owaye uChief of Staff lapho okuthiwa uLeon Mbangwa. uLeon ke yena ukuveza sengazi ukuthi umuntu wangaphandle uNhleko wayeqashe umuntu wangaphandle ebe esazi futhi ukuthi umuntu wangaphandle. Kuyavela ukuthi uNhleko lo waliwina lelo cala kwaze kwenziwa nama DNA test aveza ukuthi akayena umuntu wangaphandle futhi esiphoyiseni wayesehlala isikhathi eside before aqashwe kulesi sikhundla saka Chief of Staff. Uphinde wakhexa futhi uMcBride umusa umbuka kahle uyiphasela nje elathathwa uANC
ngoba lake la usebenzela uANC ungazi uzolenzani ufanele ulondle leli phasela waliqukula walibeke eoffice lela phasela ilona phasela kuGwede Mantashe afanele akhulume ngalo lilazy alazi lutho liyakutshela futhi uthi alihlangani nezinye izinto zona engadingi lona aliphenyi liyaphenyelwa umwani umuntu oliphenyelayo uPaul O'Sullivan uyena udirector kodwa uphenyelwa umuntu ongekho ngisho emaphoyiseni umsebenzi wakhe yena nje ukujika nesihlalo aklokhe awushayise angena indlela aye ekhaya hlokohlela banika zona ze fresh please ungakhohlwa yo like ipage